Sanbanani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosne Pili. Ngiyabonga kakhulu you guys for coming. Thank you very much. Ngokuza kwenu ungakhohlwa ukusubscribe mangabe awukasubscribe le channel. Siyacela wenze njalo uphinde like i-video, ushare i-video, ushare elsewhere. Bese uyabuka nalawo ma-ads mangabe aqhamuka ke you guys. Kule video ngizocela sikhulume ke ngodaba lwakababa umfundisi uNtshebe you guys. Sizwile ukuthi akasekho emhlabeni baba umfundisi uNtshebe. Balwa nakwabanye you guys abadlulile emhlabeni njengoba kunamalanga ngathi kuyahanja nje kanjalo bafethu baphela abantu bakamlimo ubaba ke umfundisi uNtshebe is one of them of the people who passed away nowadays. So ke lapha ngiyabona udaba ukukhulunywa ukuthi umndeni wakhe ukhala ngosizo lapha bezokwazi ukuthi bambeke endlini yakhe yokugcina ngathi ke you guys abanakho okwanele ukuthi bekwazi ukusebenza lo msebenzi bacela emphakathini usizo you guys ngosomahlaya ke oshone ke ngokuzuma kuye kuthiwe akagulanga ke ubaba uNtshebe something like that you guys ukuthi usamahlaya kwaZulu Natal uphilani Madleni Nkosi Mabanga kodwa ubedumeke ngelika mfundisi uNtshebe uhambe emhlabeni esedla imbuya ngoti njengoba ke sekudingeka iminikelo ukuze afihle ke ngesizotha umfundisi uNtshebe kube na 54 years you guys wazakhela udumo kakhulu emkhakeni wamahlaya ngama-album ayebizwa ngenkonzo kaNtshebe ushonele emzini wakhe ngaseKahlehonge kuRuleni ngolesihlanu emuva ke kokukhala ngekhanda. So ke kuthiwa akagulanga kuthiwa amane wavele kwathi khona lapho nje waseyadlula izindaba ke zosizi lomndeni kamfundisi uNtshebe zidalulwe ubaba uBI phakathi owaziwa kakhulu ngokuxhasa abantu abantulayo nabazamayo emigwaqweni ubhaleke ezinkundleni zokuxhumana ukuthi umndeni kamfundisi uNtshebe ubhekene nengwadla yokuthi awazi uzothathana ukuhlanganise nani ukuze ke kufihlwe umufi. Ilona daba lokababa umfundisi uNtshebe you guys ke i-account ithi umndeni kamufi ucela usizo ukuze ubhekane nezindleko zomncwabo. I-account yomndeni eCapitec kaBongani Babanga yafakwa lapha you guys kwathi uxhaso lweni luyosho lukhulu kubhala ke uBI phakathi obuye wazisa ke nongqongqoshe wezemidlalo ubuciko namasiko umnumzana uGetshon Mackenzie. Sibonile lapha nezami kumthinta ke ngodaba lokababa umfundisi uNtshebe ukuthi mhlambe kungatholakala usizo Nkosi yami ukuze bakwazi ukuthi bambeke ngesizotha kuthiwa ubhale lapha wathi sawubona ngqongqoshe indaba ikanje lapha uphilani Mabanga obaziwa ngelikaNtshebe ongusomahlaya ke nomculi ongumakadebona obehlala nengane eneminyaka esishiyagalolunye ayikho imali yokumncwaba siyacela ungenelele ukweseka umndeni ngezindleko zomncwabo. Lapha bekubhala ke ubaba uBI phakathi umfundisi uNtshebe ke odabuka enquthu iciko laqala emculweni weR&B lingwathi angazi kuthiwa Kalashnikov something like that nokwe hip hop engu too black too strong something like that esengumfundisi uNtshebe wodumo lweHoly Gun ubuye wasebenza noBhekumuzi Luthuli engomeni ethi akuvumi ngithule remix nemithente engomeni yabo ethi lemini yeza nakwe ingoma eyamdumisa kakhulu ngethi ubumnandi into ekanjalo igazize kunjalo ke kodwa uhamba emhlabeni ebalisa ngokudliwa ebhekile njengofishi something like that ekhuluma ku-TikTok umfundisi uNtshebe obetheke nguye owabhala ibika lesibili lomdlalo wamahlaya owawusakazwa kwi-SABC1 umuzi wezinsizwa kodwa kwagcina sekudla omunye umuntu which means akazange laphana athole lutho when it comes to emzini wezinsizwa uthi la ngaphandle kuningi ukudliwa kwamagazi abantu amagama ebika lasemzini wezinsizwa ayibhalwe yimi. Okay, really lokho kuyiqiniso engikusolayo ubutsotsi obenziwa njengoba ke eziqeshini zokuqala la ngicula khona ngayibhalisa ke kwaSamro ngakhokhelwa cishe iziqephu ezingu-25 kuphela emva kwalokho angiphindanga ngakhokhelwa obekhala lapha na TikTok ngathi sengiyabheka kwavela igama lika David Simelane owayengekho nakwaSamro yimi umbhalo nomculi wayo futhi lokho kusho ukuthi kumele nginxeshezelwe something like that. So umfundisi uNtshebe uthe umbhalo yokuqala waleli bika kwaba ubafana Mlangeni wayengusibeko kumuzi wezinsizwa kodwa elesibili kwase kungelakhe futhi la mabika ayehluke kakhulu kulindele ukuba ke inkonzo yesikhumbuzo sikamufike ibanjele eKahlehongo lesine bese ke efihlwa ke ngomgqibelo ilona daba lokababa uNtshebe khona manje isikhumbuzo sika Darlington Papa G Michael zodumo kwisidingo izobanjela eSoweto Theatre ngolwesine ntambama bese efihlwa emathuneni aseWest Park Cemetery eGoli ngemva kwenkonzo ezokuba
kuse-Uncle's Tom Community Hall e-Orlando West eSoweto ngomgqibelo ngo-9. Since sizwile you guys ukuthi baye balandelana kanjalo, so ngama-memorial service ngama-funeral service into ezikanjalo, kuba uNtshebe ngathi uzofihla ke ngomgqibelo you guys. Kusacelwa ke lana ke izandla ezingasiza you guys ukuze ke kutholakale ke shame you guys ukuze ayolala ke endlini ke ukugcina kuthi umndeni uyakhala ukuthi awukhoni, uyacela uncedo laphana. Sibona ubaba uBI phakathi zamxhumana nobaba uGayton Mackenzie ukuthi mhlawumbe bangalithola usizo ke laphana from the Minister of Sports, Arts and Culture, something like that. Mhlawumbe uzongenelela bafethu, mhlawumbe uzosiza, sizobona khona ukuthi hamba kanjani. Siyabonga kakhulu ukuthi ibukele video. Akaseke emhlabeni baba umfundisi uNtshebe, bazama ukudinga uncedo ke laphana ukuze bamfihle ngomgqibelo. Thank you so much. Like the video, subscribe, share, bese siyabe sibonane futhi kwenye elandelayo. Bye.